phakathi kesikhathi imzuzu Mthethwa lishayile ihora lesithupha ekseni umhla ka-30 kuMarch ka-2024 umsakazo eRise FM 87 negama ngingumPeter Sibongo wakamlungwane nakosha lapha ihora lesishiyaka ke lombili ekseni usekhona umshumayeli wenkosi okuyena ke ozosipha ke inkonzo yanamhlanje umshumayeli uNyambosi asikubingelele sikwamukele emsakazweni. Ngiyabingelela baba. Niyaphila baba. Siyaphila njalo. Hayi uNkulunkulu ngakethu sasigcinile. Ngibingelele nabalaleli bomsakazo eRise FM, ngibingelele nazaretha wonke alaleli lesi station samanje kusini umshumayeli Mthethwa la njengoba eseshilo umsakazo Tempel laseNazaretha. Ngicela ukuthi sivulele inkonzo kaNkulunkulu ngomthandazo. Osemakhosi siyabonga usibusa wakhe uthome ngesenamandla sikhona nje sisafika kulendawo sicela usikhumbule ukuthi usipho wakhe ngiyayikhetha inkosi enkulu yaMthethwa phakathi Nazaretha ingcwele sisosukwini olukhulu lwanamhlanje lwesabatha lapha yonke into ngisho nasemazulwini imile akunyakazi lutho namhlanje kudunyiswa uNkulunkulu njengoba eseshilo umsakazi Nazaretha ingcwele nabalaleli bonke balomsakazo ofinyelela kubo namhlanje kule nyanga esikuyo inyanga enkulu engajwayelekile futhi inyanga lapha okwahamba khona inkosi enkulu inkosi yokuthula uthingo lenkosazana inyanga futhi lapha okwafika khona lokukholwa kulelizwe lakithi laseMpumalanga bangcwele sisosukwini sisenyangeni enkulu kakhulu lapha okufanele ukuthi simbonge simdumise uShembe ngokufika kwakhe kulelizwe kubuwa emampondweni lapha ade kuhlangane khona amagumba amane umhlaba kukhunjulwa ukuzalwa kwalenkolo nakubuShembe wayesefikile kulelizwe ngokomoya kodwa ngokwenyanga ufikile ngo1910 ngayo lenyanga lena inyanga yesithathu uNdasa uShembe Nazaretha ingcwele ufike kulelizwe usizi lwaluluningi kakhulu umuntu ongazi ngoShembe oqala ukuphenduka namhlanje uyaxakeka ukuthi abantu bahlanya kangaka behlanyiswa uShembe kwenziwa yini inkosi uthingo ngelinye ilanga mayiphethe inkonzo ithi enkathi abelungu befika kulelizwe bathatha abantu abamnyama babenza igqila base kwaphela isikhashana bese bebenza igqila base behamba belanda inkolo yabo thema ifika lenkolo lena umuntu owayesekwazi ukujoyina kuyo babemkhipha ebugqileni yena ezibone ngathi ungcono kunalabo babeza igqila kusho inkosi uthingo ngakho kuningi uShembe wakwenza mayifika ezweni lakithi wafika sinosizo oluningi olwalusikhungethe wafika ezweni lakwamaphumulo amadoda engekho amadoda amakhosi ayiboshiwe boshwe esentelina wafika uShembe wafica amadoda emba nawo umgwaqo omdala uR102 ezigqila wafika emakhaya inkomo ekhala omama bese emasimini inkomo ekhala engekho umsengwazo waze waqamba ingoma wathi adedele ephume wemasha ngekho umsengo wemasha uShembe wafika ngenhloso eningi la ngoba wayezosikhulula egqileni kwakungakhona kodwa lokho uShembe wayesikhulula ngakho umuzi nomuzi okulelizwe ungakhomba okwenza uShembe ngisho nathi sisodwa
sasicindazelana ngezinto ezithile kodwa uShembe wafika wasifundisa ukukholwa. Uma efika uShembe kulelizwe lakithi, mayifika ezweni lakithi kwaMthethwa lapha eTempel, bayambona abanye omama abasebemjwayele efika besabizwa ngumfundisi. Uma ifika wafica usizi uningi oqede uShembe kulelizwe ade bekhona izolo bayibonile ezweni lakithi ukuthi izipoki bezingakanani, ukuthi uma uhamba uhlangana nesipoki ubone kukhanya nangokhisimusi nangani nanini einganeni eziyishumi ebeyizelwe bephila ingane icishe 3 noma ezisithupha, kodwa wafika uShembe waqeda lokho. Nasemndenini wakithi kwaMthethwa wakwethu yafika lenkosi yasekuphakameni eyiqhamuka entabazwe. Uma ifika lenkosi ifika ugogo wami uMamthiyane, uzala abafana namantombazana, kodwa amantombazana ayekhona emabili, enye nansi yayigane lapha kwaNkalane, enye igane kwaZungu yayindala eyayihamba noBombela. Abafana wayebazala okwakuhluke ngakho ukuthi abafana babethi mayiqala ethi uthatha unyawo umfana ehambe emhlabeni. Wahamba isikhathi, kwathi mayisezela umfana ka8 esezozala esephethe umncane ka9 okwakubaba lowo. Wase kufika amanye amakhosikazi kuye ngoba lolu sizi lwaselumkhungethe uMamthiyane, nasemndenini base beqala bekhala beshaya amakhala ukuthi lo mama kushuthi wafika nesilwane, okanye ngoba umkhulu wayeyinyanga babethi njalo lenyanga lena ithwele ngazo lezi ngane zayo. Babekhuluma nje kwakukuningi. Asefika lamakhosikazi kulesisalokazi athi, wemakoti, uyazi lolu sizi lwakho ukhona umfundisi waseThekwini ongakwazi ukuliqeda lolu sizi lwakho. Thugogo awu, kodwa amakhosikazi ngicabanga ukuthi lolu sizi lwami njengoba sengiqedile nokuzala sengimdala kangaka khona into ayisangayenza lo mfundisi. Bethi hayi silinde kancane, uma ifika lo mfundisi lapha eTempel sizoza sikutshele. Kwaphela isikhashana nogogo ebamba umoya ngoba ingane yayisikhona. Kwaphela isikhashana babuya lamakhosikazi, uma emtshela esukumele phezulu ngempela emthatha amakhosikazi ekhuphuke naye lapha na eTembalimbe. Uma befika eTembalimbe mawuzongena khona kunendawana ezikhisana ngathi ushona phansi bese uyakhuphuka. Abesethi lamakhosikazi, hawu weMamthiyane, lo mfundisi lona uma ufika kuye akufanele ukuthi kube khona into ephethe engalungile. Lokho ayobhemayo uthatha ufihle ngoba uzobona lo mfundisi. Gogo kwayibhema lokho ayabathu isinevu. Wayese uthatha logwayo wamakhala washutheka esiqondweni lapha ufihla khona. Uphethe ingane uhamba nalamakhosikazi. Uma efika laphana umthandazo wasekuseni, uthandazo uma kuphunywa lapho sekuyahanjwa kuyobona inkosi. Wathi mayiqala nje goqa phambi kwenkosi wathi iyabuza inkosi ithi yini nkosikazi unani? Uthi ugogo cha mnceke wenkosi ngizobika naye ingane zami ziyahamba zonke. Uthi uShembe kamnako gogo uthini? Uthi uShembe kuye manje logwayi obhemayo uzoyeka nini? Ethuntuthe ugogo ethi mina awukho ugwayi. Ethi uyawubhema ugwayi wena, hamthathe lo wagwayi ufihle lapha ezantsi uhambe uyolahla bese uyabuya uzalana. Waphuma ugogo lapho wagijima washona lapha yana, wawuthatha lo gwayi wahamba ulahla kude wabuya. Wathi khuluma ke nkosikazi yini ohamba ngayo? Walibala usizi njengoba sengishilo. Uma ngabe selibalile usizi uthi uShembe cha ingane zakho beyibulawa logwayi obhemayo. Ungabe usawubuyela kulogwayi ngithi uyafuna lengane iphile. Uthi ugogo yebo ngiyafuna ncike yenkosi. Uthi uma ukwabuyele egwayi nizofa lengane. Akabanga ugogo esakubhema ugwayi wabe sekhetha inkosi. Ubaba waphila waze wahamba eneminyaka ewu86.
sikhuluma ngaloShembe izinto afike wazenza kulelizwe lolu sizi owaliqeda kithi kwangalona olwakithi kuphela imize eminingi yayinosizo oluningi lwalukhulu Nazaretha ingcwele kumele sazi sikhumbuzane futhi ukuthi kwenziwa yini ukuthi silandele uShembe akekho omunye uNkulunkulu owafika kulelizwe lakithi likaphunga noMageba esake sambona ekwazi ukwenza into ekwenye indawo eyenze futhi ekwenye indawo ngoba naseBhayibhelini inkosi uJesu ukuze kusinde uLazaro kwafanele ukuthi udadewabo uMartha ethumele umuntu kuyolanda uJesu lapho ayekhona ngelinye ilanga yona lenkosi yakithi ekuphakameni kunomuzi futhi owawunosizi olufana nalo lolu sizi lwakithi wawulapha lo muzi eMaritzburg lo muzi isibongo sawo wawuwamlaba lo nkosikazi nayo unosizi futhi nalo lohanjelwa zingane ngalolu hlobo ngelinye ilanga mayilele ebusuku kufika umuntu kuye uthi kunomuntu mntanami uzodlula lapha kulowa mgwaqo hamba ohlala khona uzofika ucele kuyena ingane ezophila ngampela lo mama wavuka waba nethemba ngoba kubalekile uma ngabe uyikholo noma umuntu emhlabeni ube nethemba uma lo mama ehleli lapha wahlala ekseni bathi wahlala kwathi ngo3 ntambama ilanga seliphendukile selibhekelena wezwe isigubhu sikhala lesi sigubhu uma sikhala elalele wabona amadoda eqhamuka phambili kulandela nomama ngemuva uyabona seza lesi sigubhu bayeza laba bantu baholwa yini uvava lenkunzi yakithi ehlaba ezinye emanswebeni ulandela umfundisi umngoma ngemuva uma idlu ethu yakhala lo mama ethi ihamba ethu yacela ethi umuntu kaNkuluNkulu kuthiwa ngizokulinda la emgwaqeni uzofika ngifelwa zingane uShembe ngamnaki na umnaka ulalela umfundisi ngemuva umfundisi umngoma emlalele ethini emchazela umama bese gijima umfundisi egijima efica ubaba ethi baba nangu umuntu uthi ingane zakhe ziyafa mayezala uthi uShembe akamnake nakumnaka uthi uShembe hamba umtshele ukuthi akabuyele ekhaya usiyozala ingane ezophila wayiqhubeka uShembe nabantu bakhe wayiyela lapho wayevele yiyela khona kwaphela isikhashana umakoti wakomlaba wayithola ingane yaphila futhi lesi sikhathi esiphilwa yilezi yayisihamba emhlabeni futhi kwaphela usuku wathi ngosuku lwesithathu yasekuhlela ukuthi lengane ingcwatshwe ithenge nkathi abantu sebegcwele bemba laphana umakoti ebonakala lokho ekhalile seyishili inyembezi usethaba umqhwabazela umnyeni wakhe uma ifika umnyeni wakhe uthi baba nenzani lapha ngaphandle mlaba uthi umlaba hawu makoti nganibonile nje kuhamba ingane iyona esifuna ukuyibeka lapha uthi ke lo makoti lo muntu owanginika lengane wathi lengane ngeke isahamba uma kuya ngokuthi lapha niphela yona umbeni ube mkhulu umgodi ukuze ningifake nami ngingcwatshwe kanye nayo ayivele dideke umlaba ethatha udaba elibuyisele insizweni ezimbayo zivele zithi insizwe uyahlanya wena mlaba udlala lo mfazi wakho sesiyahamba ke thina siyakushiya ethi umlaba hayi hambani ngizosala ke ingcwabela ingane yami babegqibise lesele bawugqiba umgodi kwaphela usuku kwathi ngosuku lwesibili kwezwakala umuntu ememeza esangweni ngaphandle kwesango ethi minenhle ekhaya yangena uswazi likaMaphamba waphuma lo mama engasenamandla egoqa ngamadolo wabonakala elunguza eminyango yasondela ubhombele eminyango wafike wamaphambi komnyango wathi phuma phungelibi wathi phuma mpukane waphuma konke wangena endlini wathandazela ingane wathi abayinika iphalishi iphuze yavuka ingane sikhuluma ngaloShembe lona Nazaretha ingcwele lona okuyena esimlandelayo futhi okuyena uNkulunkulu wethu okuyithemba lethu lelizwe lakithi ngisho emandulo besingakamboni umuntu onjengoShembe
nakhona emhlabeni siyesizwe ngabo kodwa lo shembe wethu uyasithanda uhleli nathi insuku zakhe zonke zokuphila. Inkosi ilanga ngelinye ilanga ikhuluma ngomama, lo mama owayegane ebukhosini, owayegane inkosi yesizwe. Inkosi ihoka ithi lo mama igama lakhe kwakuMasaka. Ngoba maNazaretha ingcwele bafowethu nonke nilalele lo msakazo njengamanje, ayikho into ebaleke njengokuyithoba mawuphila emhlabeni. Ithi inkosi uJesu uma ungena emzini womuntu ubofika uhlale phansi ukuze umnikazi womuzi kube uyena ozokuphakamisa ethi hlala phezulu, ngoba uzothi ufika kubuhlala phezulu ebese kufika omkhulu kunawe bese uyaphoxeka mase bekwehlisa sekuzohlala yena. Ithi inkosi yasekuphakameni ithi lo mama okwakuthiwa uMasaka wayegana inkosi futhi engayedwa lapho wayegane khona. Kodwa okwakuhlukile ngalo mama, lo mama wayesigqila kulomuzi owayegane kuwo. Wayesigqila njalo yonke into eyonakele kulomuzi wenkosi ubizwa uMasaka. Uphi uMasaka? Noma ngabe kuthiwa isebenzi noma kuthiwa isigqila esisebenza kulomuzi wakuthethisa uMasaka masonile. Ekexosha uMasaka, exosha. Kodwa uMasaka wayengacomplain futhi wayengalibiza umhlangano etshela abantu ukuthi mina ngiyahlupheka la ekhaya. Kodwa uMasaka umnyeni wakhe wayemthatha njengenkosi yakhe. Akusho inkosi la. Ithi uMasaka wahlupheka uMasaka ehlupheka uMasaka kulomuzi iminyaka ethi maye eyithola ingane uMasaka, kodwa makwayithola ingane uMasaka uma iqeda nje ukuyithola esebuthakathake njalo ilahleke ingane ebese etshela ukuthi ingane yakhe ishonile. Ephinde eqhubeke kuMasaka ebuyele emsebenzini yosuku eyenza yonke imisebenzi noma kungona bani kuleli khaya noma kwelinye ikhaya lisecini noma kunento eyonakala thethisa uMasaka ukuthi uMasaka wayekuphi futhi wayengabatshela ingane ukuthi into enje yenziwa kanjena. Saqhubeka isimo sikaMasaka, saqhubeka eyithola ingane kuthiwa ingane ishonile. Kwahamba kwafika isikhathi ngoba ibalekile inkonzo ukuzehlisa. Ibalekile inkonzo ngoba balaleli bomsakazo umzansi kunemithetho eBhayibhelini eyishumi. Lemithetho eyishumi isebenza yonke lemithetho eyishumi. Yonke iyasebenza kodwa kunomthetho wodwa phakathi kwalemithetho eyishumi ongasho ukuthi uma ungasho udonsa ungabikho yonke leyo 9 ngeke isebenze. Lemithetho lena eyishumi umthetho wenhlonipho yiwona oyiphethe yonke lena eminye. Ngisho ungayenza kodwa uma ungenayo inhlonipho ayisebenzi. Ehamba uMasaka exoshwe ebuyele kubo ngesenzo ayisenzile. Ehlale futhi kwakhe kuphela iminyaka futhi ehlele ekhaya kubo. Nakhona futhi usehlele abazali bakhe abasekho. Kuhleli kubane wabo. Phele isikhathi ebese inkosi ithumela umuntu kuMasaka. Ithi hambani nitshela uMasaka ukuthi akeze ezolungisa la ekhaya kunomshado ngizoganwa la ekhaya kunomcimbi omkhulu ozayo. Hambe uMasaka efike ngempela uMasaka ngokukhulu ukusheshsha njoba inkosi ishilo. Elungise yonke into la ekhaya kube clean uMasaka. uMasaka ulungisa lo mcimbi wazi ukuthi inkosi izothatha omunye umakoti. Uma kuqhubeka lufika ilanga lomcimbi inkosi ihambe ithola abantu bethi Masaka ngeke ukwazi ukuhleza ugqoke kanjena wena ngcono phela ilanga lomcimbi nawe egqoka kahle bembeje impahla bemtholele kahle impahla zakhe ezinhle azoyifaka. Lufika ilanga lomcimbi ngempela ethi uyabona uMasaka namhlanje kulomcimbi sengathi uyena iVIP ngendlela ayigqoke kahle ngayo futhi wayigqoke indlela yokuthi ubadlula bonke abantu ababekhona. Nanesihlalo futhi wayehleli kuso sasingamfaneli ngendlela wayephathwa ngayo usho inkosi ilanga.
futhi kuthi umcimbi abaphathi bomcimbi bathi uma besa beqhubeka nawo umcimbi yayisisukuma inkosi yathi inkosi namhlanje ngizobonga nangu Masaka ithi umkami lona uyena mkami ubengihlonipha kunabo bonke abakhona la ekhaya ngizenze zonke izinto kuye ngoba bengifuna inhliziyo yakhe ngimtholile umuntu onenhliziyo ezokwazi ukuthi ngisho ngahamba emhlabeni lomuzi kababa uzophila uMasaka ubeyithola ingane zonke ingane besithi bekuthiwa njalo ishonile ingane zakhe ikhuluma inkosi ikhomba abafana abathathu insizwe indala seyikholile ithi lezi ingane kaMasaka bezingafi nazi ingane kaMasaka ziyaphila uMasaka wavele wangazi ukuthi uzothini kodwa uMasaka lokhu kubekezela nanokuzehlisa nanokwazi ukuthi lenkosi uyena uNkulunkulu wami wakwazi ukuphila futhi inkosi yalesi sizwe yamshiya yathi mayihamba yamshiya emhlabeni umuntu eyabona ukuthi umuzi kababa uzophila ngoba unomuntu onenhliziyo enjena sengathi bafowethu lentshumayelo kaMasaka ingasithinta sonke uNkulunkulu akafuni thina ufuna inhliziyo yethu namhlanje sinenhliziyo eziphendukayo ngelinye ilanga kusukilwane ezintathu ibhubesi ilona elikhulu ibhubesi ilona eliphethe ingwe bese kuba imbongolo yonke into ireportwa lapha ebhubesini konke okonakele kubikwa lapha ebhubesini laphana kuxabana imbongolo nengwe ithingwe ithi imbongolo wengwe uyabona lokutshani kublue ithi ingwe hayi wena mbongolo namanga akukho blue lokutshani ku green bangwe uma udaba lithathwa liyiswe enkosini eyibhubesi ibhubesi lithi hayi wena ngodlala ngayo mbongolo lokutshani kublue khalo bhubesi ungwe uthi awu kodwa bhubesi yindaba uthatha umbongolo umgibeze ekhanda lami uthi umunye ngani uthi yini ukumvumele ebekhuluma into engekho uthi umunye hayi ku blue vele lokhetshana akukho green mabesuka la kujabule kufo kumbongolo ukuthi wena wazi lutho wena uma sebuya ingwe ngelinye ilanga izebhubesini kodwa uyazi uyakhumbula mhla sibika lolu daba uthi omunye yebo uthi imbongolo yangidelela yazi yatshela ngisho nabangani bayo ukuthi mina angazi lutho ngempela wawusho ukuthini mawuthi lokutshani ku blue kunjani lokutshani webhubesi ethi ubhubesi ku green ethi ngani wena wathi imbongolo ku blue uthi omunye hayi uyazi ezinye izinto ezikhulunywa abanye ziphukuphuku ungayinaki ungayinaki into ekhulunywa ziphukuphuku futhi uyibuka ukuthi iyapi izokubekaphi kodwa ke lenkulumo yalezilwane ezintathu ikhuluma nami nawe ukuthi akuzona zonke izinto ongayinaka mayikhulunywa akuzona zonke izinto ongayinaka uchitha isikhathi sakho mayikhulunywa ubonaka lokho okukufanele kuphela kwesinye isikhathi enye into uyivume kanti vele uyazi vele ukuthi vele uzolokhu uphikisana nalona wavuma ubhubesi ngoba wayengeke ephikisane nesiphukuphuku ngakho bafowethu sikhuluma ngalenkosi yakithi ekuphakameni uBombela eyafika kulelizwe na kulelizwe lakithi kwaMpukunyoni yafika amakhosi akhona imukela kahle yahlala kahle futhi kulelizwe yaba nezihibe zabuye zaxazulula inkinga yahlala kahle ithi ngelinye ilanga mayise gospel ithumela amantombazana ithi awahambe elandela isicephu sawo komunye umuzi ehambe lamantombazana ehambe ebuye uma ngabe ebuya lamantombazana sethi kuwo nimbulaleleni usibanibani
uthi athi amantombazana ayi usibanibana simazi thina asikaze size asikaze futhi simbone kade nje samgcina emhlanganweni samgcina endaweni ethile uthi uBombela hayi ukuthi nimbulalile njengoba kade nikhuluma ngaye njena lento ade nikhuluma ngaye nimbulele sengazuthi singakufunda amaNazaretha ingcwele uShembe ukuza kwethu la wayezolungisa inhliziyo zethu namanje futhi nanini uShembe lokukhuluma ngokulunga kwethu abantu bakaNkulunkulu bakuye njengamanje bakuye emzini wasebuhlini kubuwe emampondweni sengathi singakujwayela amaNazaretha engcwele lapho khona uShembe sihambe nathi siye khona noma nje kabili ke nje ngonyaka noma kanye ngonyaka indoda kwakhanyile yayinosizo lwalukhulu kakhulu lwalukhulu usizo ingane zayo zayifunda esikoleni kodwa uma seyiqedile ukufunda umsebenzi zingawuthuli nayo nje konakele nje ekhaya kulanjwe ekhaya kungenzeki lutho nje ekhaya kodwa isono sayo kwakungasone sawo kwangesikayise ngoba uyise wayenza yonke into engalungile ongayicabanga nje isho nasemzini yabantu eqhube enza yonke nje into ongayicabanga engalungile manje lesi sono yayisenza le ndoda yayisesehlele enganeni zayo Inkosi ilanga zingcosana izono zomuntu ekhathaza omunye umuntu izono zomuntu eningi zikhathaza umnikazi wazo kwenza uzenzela wena lensizwa iNazaretha ihlezi njalo inikela la esontweni kodwa manje awenzeki lutho kwathi ngelinye ilanga inkosi uthingo lamakhosazana nansi yana lapha ya eTehesi lapha ejwayele ukuya khona njalo ma kumasha iyafika yalibika lolu sizi yanikela hayi isuke ihambe mayisilinikele uma ifike ebusukilele ufika uthingo lothi mntanami namhlanje izwakele imthandazo yakho lesi silwane besithatha umnikelo wakho njalo umnikelo ubuthi uyawubeka siyuthathe lesi silwane namhlanje lesi silwane sihlulekile ukuthatha ngoba ngenkathi ubeka ucindazelwe iminikelo yabantu abaningi sengathi singajwayela amaNazaretha ingcwele ukuthi njalo uma inkosi ikhona la ikhona sihambe siye kuyo amaNazaretha ingcwele sise phakameni lapha abazali bethu besishiye khona sengazuthi lenkolo singayibamba siqinise ngoba asinayo omunye uNkulunkulu kunensizwa yakwaDludla esisebenza nayo lo mfana wakwaDludla ekhaya kubo ngonyaka ophelile ngo2023 kulahleka ingane kadade wabo uma ilahleka lengane kadade wabo kuphela inyanga ezisihlanu ilahlekile ingatholakali bese qhamuka umuntu othilo eNazaretha ethi eyisibanibani kodwa lolu daba lwini ngingajabula sike sihambe siyolibika enkosini yasephakameni unyazi lwezulu hayi ithi lensizwa ayisingayinaki nje lento eshiwoyo ngoba sekukuningi sesihamba inyanga sadela bese kuthi ngesisikhathi ivume behambe ngempela beyithola inkosi ebuhlini uma beyifica inkosi ebuhlini beyibikela lolu daba ithi inkosi hayi ilalele besithi hayi uzotholakala umntwana ngesikhathi esingangenyanga ngeke iphele inyanga engatholakalanga umntwana kodwa akasaphile hawu bephume bena lelo themba sikhuluma ngomuntu wasezulwini ngelinye ilanga uJohane mangabe boshiwe uthumela abantu ubathumela kuJesu Kristu uthi anihambe niyobuka lo wamuntu lapha ukuthi ngabe lo muntu uye lo uNkulunkulu ayitshele ngaye ukuthi uyena ozofika umsindisi
ehambe laba bantu uma befika lapha yana behleli bembuka uJesu esukumisa ishosha enza konke wayekwenza bethule ebese bemtshela uJesu Kristu ukuthi sithunywe uJohane uthi uJohane sizobuka ukuthi ngempela uye yini lo okwathiwa njalo uzofika oyindodana kaNkulunkulu uthi inkosi uJesu cha bukani imisebenzi nathi kulo shembe sinaye sibuka imisebenzi ingakho sithi uNkulunkulu sibuka imisebenzi ayenzayo ukuthi eyobuNkulunkulu bathi mabebuya laba bantu bakwadludla bebuya la ekhaya aliphelanga futhi isonto ayiphelanga inyanga ayiphelanga insuku ezimbili kwathi ngakusasa ekseni kwavele kwafohla imbuzi yakomakhelwane yabaleka bathi bayihuba abafana yavele yaphoseka esiqhini ehlathini nje elincane bathi bayijikijela phakathi ishiya amazinyane bathi bayijikijela yanqaba imbuzi ukuphuma eyimela nje bangayinaka bayiyeka babuya futhi bayibuyise kuleyo ndawo leyo bathi asingeneni manje lembuzi ibamba ngoba amazinyana alambile bathi mabengena bayithola lengane lahlekile nakuba yayisiqala ukonakala kodwa bayithola lapha lembuzi yayikhona sikhuluma ngoshembe bafowethu sikhuluma ngoshembe ukuthi asinaye omunye uNkulunkulu ngaphandle kukaShembe sikhomba ngemisebenzi ayenzayo okudingeka kithi kukodwa uShembe udinga inhliziyo zethu uyayifunda uShembe incwadi uNkosi uThingo ikhulume kakhulu ngenhliziyo iziyakhuluma lapha kuJeremiya athi uNkulunkulu ubheka inhliziyo ubuka ubungako bayo ukuthi yona ingakanani ebese imukelisa okulingana nayo Nazaretha ingcwele siyabonga kulolu sabatha namhlanje na ngizocela nami ukuthi ngehlele ngezansi ngibuyisele umsebenzi kwenguthathe kuye inkosi busise nikuzwile ela ukuthandaza Saka zakhe Rise FM 87.9 nesikhathi imzuzu ingu 24 wesene kushala pha ihora lesikhombisa ekseni Shumelo wenkosi ngiphinde ngibingelele kubalaleli umsakazi Rise FM umsakazi uRise FM usuka lapha eNazaretha mhlawumbe umuntu ongayazi ama direction ukuthi kuphi nendawo ofisa ukuthi abe ingxenye yokuzokhonza noma ngabe nini la afisa khona iTempel laseNazaretha lisendaweni yasentweni uma udlula kancane isikole bathi ukhuphuka ngalomgwaqo uP484 isiphi isikole isikole mawudlula kancane isikole siyaqala ushone phansi ukhuphuke nale ngasesandleni sokudla mawusubona idamu nje lasentweni lapha usungasekude kakhulu nalo uthi kusenkatha yebo kusentweni entweni oh ushithi okay alright ngithola inkulu indaba namhlanje sithatha usibeke kwenzakalani lapha eThokozana ayi intaka ibekelwa amazolo namhlanje sivakashelwe umkhandlu wase eningizimu ubaba Mshu Luthuli nekomiti lakhe bazobe bekhona namhlanje eThokozane sivakashelwe umkhandlu waseZululand ubaba Mshu Ludumisa usinyaka bazobe bekhona eThokozane namhlanje niyamenywa iRise FM niyamenywa Nazaretha ingcwele ukuthi nike nize eThokozane namhlanje enkonzweni yasemini nizobuka nemisebenzi omkhulu eseniwenzile yacela ukuthi Nazaretha ingcwele umsebenzi wenu lona ufanele ukuthi niuhlole nibone ukuthi usekuhambe kangakanani cha hayi uphelile umsebenzi sekuseduze phambili ngiyakhumbula la nginomshumayeli umkhwanazo wasekhumbula ke ekugcizelela ukuthi izwi liphumile ukuthi sinenhlanhla kulonyaka ukuthi uNkulunkulu kungenzeka ebengakuthina
Awu impela kunjalo umsakazi impela ngoNovember impela sengazuthi inkosi izobe ibheke ngakithi uzobe kuhalalisa izihlahla uhalalisa amathambo okhokho bethu nosomkheye noveyane abalilo thulile lomhlaba inkonzo sekuseni niyasemini namhlanje thokozana impela kodwa ke ekseni siyoqala ematempelini uqala okay silungise okunye sikulungisayo bese kuthe emini bese senza njalo sibe sethokozana Mshumele Nkosi sathokoza kakhulu ngiyabonga msakazi amen